Hello? Yo, Mfethu ngiyazi ngisaya esibhedlela. Ngibona usicela. Hayi ngihamba noma. Oh. Okay. Mina ngisasesiteksini manje. Okay, sure. Uzalazi mntana. Yazi njani? Yeah. Lona ke ubaba wakho omusha. Hamba uyodlala eminyango nosisi wakho. Manje Kanti usigqolozela emehlweni nje. Angithandi lokho komntanakho. Uvela ubaba wakho. Awusipho. Ngazibiza ingane zami ngezinto. Hayibo. Angeke ngithi ingane zami ingane zenye indoda. Awusipho. Angeke ngodla ingane zenye indoda. Kanti usekungemthetho kufanele ngiyishaye la ekhaya. Kuwami la. ubaba wethu asemazulwini maliphathwe ngobungcwele igama lakho umbuso